nina bekashana kamenze yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle noPhaphekhanda enhlana sezantsi ey'fundazweni zethu zonke ey'khona eNingizimu Afrika. Sibingelele le Black Life TV igama lohlelo-ke izimpande ezama-Afrika. Niyabona-ke singaphandle sihambe sibabheka abantu abatholakali sesikhethe ukuthi sibazingele thina sibabheke sibathole sibuye nabo sizwe ukuthi iy'ndaba zabo yithini. Namhlanje-ke khona udaba esiza nalo. Igama lami King Sichaka ngaloqa wona eza nje silandele ubone ukuthi sikhuluma ngani namhlanje makwenze njani asi. Alright, indaba bekashana kamenze yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle noPhaphekhanda enhlana sezantsi ey'fundazweni zethu zonke ey'khona-ke eNingizimu Afrika. Siphinde sibingelele lena-ke i-Black Life TV igama lohlelo izimpande ezama-Afrika. Igama lami King Sichaka ngolapha kaloqa lena-ke uhlelo la sidingida khona iy'ndaba ey'thinta abantu abathwele nokuhamba kwabo-ke befuna izinto zokuphakama sizwe ukuthi kwahamba kwafikaphi. Igama lohlelo-ke izimpande ezama-Afrika. Lalela asigijime singene sizwe ukuthi lo sihambele namhlanje uzothini kuthina ukhuluma ngani yini le ezosithusa sishiye sibambe ngezantsi. Sabona mfowethu. Sanibona futhi. Ninjani na? Sikhona njani? Hayi akukubi singezwa kuwe nje. Hayi sikhona. Ubani ubhoti? Mina igama lami nguBhekisisa ngowakanyathikazi. Mfowethu. Ngihlala khona-ke phansi emzini mkhulu ngisuke emakhaya mina. Okay. Yeah. Mfowethu angifuna ukubambezela thatha usibeke mhlawumbe odabeni lakho ukuthi njengomuntu nje ukhule ekhaya ukhule kanjani kuyiphi ifamily nebangaki kwahamba kwase kwafika lapho la sithi khona manje suqakekile ugaxe. Mina mfethu ngikhule ekhaya ngeke ngize ngisho sibesayo besiyingane lesithola yonke into. Kodwa sikhule siyingane nje ey'khulele nje emndenini nje onabantu abazamayo. Uma wami mina ubeyicleaner esebenze ejardini. Baba wami ube-garden boy. Yabo so ngeke ngize ngisho sibe kodwa nje umama nobaba bekwazi ukuthi bafike nokudla silale endlini. Yabo kodwa-ke ngingasho nje ukuthi udadewethu khona ngizalana namantombazane wodwa mina. Ya udade sebemdala yena-ke wathathwa umlungu lo esenzela umama ambodla la phesheya. Bagcina sewumuntu naye sikwazi ukufaka leyo mali le kodwa wahamba agcina sewumuntu esengasabuyi. Ya so nje ngikhule emndenini nje obuzama kakhulu ngingasho umndeni wamaphandle. Oh yeah. Wonke umuntu nje uyapaquza kwazi ukulala ekudliwe. Yeah. So wena-ke wafunda kanjani wagcina ngaphi ekufundeni? Mina ngumuntu ofundile ngagcina nginawo matric ngigcina sengifike e-college. Ukufika kwami e-college bengumuntu mina ngithandela i-plumbing. Ngifike e-college ngiyoyifundela i-plumbing. Mengifike e-college ngihlangane nabangani. Ngoba phela zonke iy'kole umuntu umfana kakhulukazi mina njengomfana ufika nje esikoleni ufika ube nabangani ngaleso sikhathi. Ukufika kwami-ke kuleyo college leyo ngahlangana nabangani ababe-right kakhulu. Sure. Nami ngisimo sokuthi phela nganginganako okuningi. Ngangisime ngifikile bangijabulele nje labafowethu laba bathande nje nendlela engiyiyona. Bagcina sebethi mfowethu samele sikuthathe gazi ngoba wena usuka kude yabo. Samele sikuthathe nje sisilise esontweni sami sosonta nawe. Ukubone nje usigahlahla sina esontweni si-right style kanjani. Sifike-ke siplaneke usuku-ke hayi fine kulungile. Sifike-ke le trip siplane i-trip sihambeke siseGoli. Mesifike isonto lakhona seGoli. Mesifike eGoli sifike kusontwe-ke lapha ubozi futhi le sonto kuyasontwa ngempela. Njengoba kusontwa nje kwangempela izinto ezenziwayo khona izinto ezibuye zikudide. Kodwa unganako phela yabo sesontweni ufike esontweni elihlukile. Lapho nje izinto yabo ngokuhluka ngoba la ngisola ngisonto kwenye inkolo. Yeah. Gcine sokuba singijwayele bagcina sebethi yazini njengoba sibuka si-right kanje sifuna nawe ukwenza nawe ubumuntu yabo. Ufuna nawe ube-right ngoba ususuke emakhaya kini isimo sakini asikho right. Sure. Ngifike-ke labafowethu la bangiphathe kahle bangitholele zonke izinto engiy'dingayo batshengise nje ukuba nekheya. Kuthi-ke ukuhamba isikhathi bagcina siphinde kwesibili bagcina sebethi mfowethu uzokuthi uma ungabulele ubone lezo zinto lezo ebusuku ungayimani wena nje ubogxila kulelo phupho yabo. Ngithathe sakudlala mina nje mhlawumbe bayadlala yabo. Kuphela iy'nsuku ey'ntathu siyilelo sonto leyo. Ngiphuphe mengabe ngilele ebusuku ngiphuphe engathi khona umuntu engimjahayo. Mengimjaha lo muntu lo engathi ungijaha nje mengabe ungishiya ngephase kude kakhulu kodwa futhi uma singasonto eduze wakhe ajike kube sasa kufike kuyena.
kuba sikhonto engivimbayo gijima endaweni emnyama ekhaya bungabe usesukubheka uyabona konke amaqoqo namaqoqo wabantu bakude nawo wazi usondela eduze kwabo ngiphaphame ngisime ngiphaphama ngibuyele kwabafowethu abafowethu sengibe nephupho elokuthi bathi hayi ungasabi lo muntu bomlandela yena lo ozokholela kulento le esifuna ukuthi wena uyithole ube nayo okay nami ngehlisa umoya ngalokho kodwa le phupho laqala ngiphenikisa kakhulu yabo ngoba contest angiyixoxa into ekhaya kodwa futhi ngibuye ngibose no lento engayixoxa ake ngigcine nje kumina yabo ngoba phela indoda nendoda kuyathiwa khona izinto engadingi ikhuluma abanye abantu egcina kuyona okay khamba insuku silokho sibuya esikoleni nabantu sebaqala ukubosela abafesi laba sebehamba ndawonye namhlanje befika nje sisejoyinele scheme sithi naso soba right babe nje sile la futhi badlala iforex yabo so khamba isikhathi ngiphinde futhi ngiphuphe iphupho kwesibili okwesithathu ke manje mengiphupha lephupho kwesithathu ngiphuphe ngathi manje ke sengiphakathi kulendlu lo muntu wabalekela wangena kuyona ngabe ngithi ngivula amehlo ngavusisa kahle le phambili khona abantu abageza ngeyiwasho lapha lezi iwasho zakhona ihlukene kathathu khona simhlophe khona esimnyama ngicabanga ngisho esimnyama khona esimnyama khona esiblue lezi iwasho akusinalo ugeze ngazo ngomkanye ngoba uma ugeza ngazo ziyayixabanisa nomoya bafika kuwena ugeze nami ngalesiwasho ngigeza ngalesiwasho lesi simhlophe ngizwe nje ukuthi yabona manje ngasikhonto ehlazimulayo emzimbeni ngigeza lesi esinye sesibili esimnyama ngigeza lesi esinye esiblue khamba isikhathi sihlaliswa khona lapho phansi mehlaliswa phansi lapho kuleyo ndawo leyo round ngisephupheni ngisaphupha futhi ngilele kodwa into ngathi ngizenza ngempela ngathi impilo nje ubhekile ngathi ngibhekile ngathi into engiyibonayo hlalisa isikhathi esincane mhlawumbe hlalisa isikhathi esoma 5 minutes 10 minutes kufike nje umuntu ofishane nje ogqokele nje ingubo zakhe nje ubona kahle ukuthi lo muntu ngeke and ayivezile ebusweni ubheke phansi bengabe sondela kumina ungasikhona ukuhamba ngineza nekuhamba lolu athi angiliphuze ngiyobe sengiphila mengiliphuze lokho uma ngiqanga ngiyabheka phakathi igazi leli baba igazi manje akusekho ukuthi ngibuze igazi lani lembuzi noma lenkomo noma lo muntu yabo ngithathe lelo khamba lolo ngiqala kube sathi ngiyanuka kuthiwa hayi indoda yenziwa lento yenzayo phuza lapho phuza udlulisa abantu sasibathathu njengeyiwasho lezi zintathu ngiphuze la gazi ngimdlulisele omunye asilo isilendo temfishana yabona ke manje suyindoda ke manje emveni kwalokho ngivele ngiphaphame nje ngesikhathi ngiphaphama nje ngizizwe ngathi nje sengihlukile ngase ngomunye umzimba engathi ngomunye umzimba nje lo mzimba ngabe ngikhuluma ngathi konke ebhongayo kumina ngaphakathi yabo engathi lento lena futhi inalo lento ukuthi ibuye ngicontrol yabo kodwa manje angazi kanye kodwa into ngasiyaphila ngiyayizwa noma ngihamba namanje ngiyayizwa ikhona kumina iyaphila kumina ngivuke ngibatshela abafowethu ngisengiphuphe iphuphela ukuthi nokuthi ngaphuza negazi nayo kathiwa sufike la kade futhi ufike khona babe siyakwamukela ke ndoda bangithathe sisiyolwandle nabo celebrate ngibone celebration yakho nabayiqondisa kahle sibayibhekise kodwa bayibhekise nje sengomunye welunga lawo ngiqaleke manje ke umuntu oba njengoba sesiyischeme sesenza yonke into ndawonye bangithathe ke labafowethu laba sisiba abantu abayithandela indawo sihambe shaya indawo ke nalabafowethu lami shaya indawo siphila life ugcine sekufika la ekuthenini khona imali isiyayingenela ngiyazi iqhamuka kanjani ngisimabe ngihlele endlini ngitshosi lento le ibisisuka ubambela lapha eGrowen ngisuka mama ngeGrowen ngiyayivukela ngishaphe ngivule ebuthongweni ngabe singiyavula ibuye imali engaka hawo ungenzanga lutho bo 100k benguthola mina ngosuku namanje ngiyawuthola manje sengithole sewuxaxa sengitshela ngisaqala bengibathola bo 100k ngisimabe ngisingiyavuka mhlawumbe phansi omqamelo eyibo imali lento kodwa ke yagcina singihole ekuthenini manje ngigcine sengiba manje negazi elibi kwabantu yabo ngoba manje lento ebiphila kumina ibigcina singenza ngibe umuntu osanda ukulwa kakhulu mhlawumbe ngihleli nawe kanye mhlawumbe sixoxa ngiyithole sengishayile mfethu mhlawumbe yawo nje khona itshele bengisandana nayo itshele bengisandana nayo ngathandana nayo ngisafunda primary yabo kuze kube manje ngitshose letshelo nafowethu ngayishaya kwaze yaphuka ingalo nami ngase sengazi singenze njani yabo lento le
ngesimabe ngikhuluma ngifike lo siko kodwa futhi kube khona into esaha manje ucabangelani lento waphela lo muntu wabheka kodwa ngingazi iphutha lakho lalikuphi khona nje noma umshana wakamakhelwane alekise ekhaya emakhaya ngangisimabe ngifikile khona uma uDecember yabo ngijabulela athi awufethu wa right awu manje imali ngithatha ngase uqede futhi sokwenza into yabona imali ngithatha awukho phela ngiphendula imali ngithatha ngeke ngithi imali ngithatha egrowing yabo ngivuka naye ngaphansi kwamantrust ngivuka naye shapha ngaphansi komqamelo manje ngishaya izivalo leso ngiyake ngisimabe singiyaqanga ngithi ngishaya leso sivalo leso vele ngiyithole nje sekukhona abantu abaningi sekuyisiqulu nami sengigwebhekile ngingazi ukwenza ngithi wayishaya nganye abantu wayishaya nganye abantu ubhekisisa wayishaya nganye abantu ngibe nalokho uthi hawu lento lena yini kangaka kanti indlela lento esijike yakwenza umuntu ongasiyena isijike ngenza umuntu ongasiyena umuntu omubi yabo kodwa ke futhi ngiyaye ngisi noma ke mhlambe ngiyoxolisa kulawo bantu lawo mhlambe ekhaya kubo kalowo muntu lo mhlambe engisuke ngimshayile kwabaningi abantu sengibashayile mhlambe uma ngiyoxolisa mhlambe ekhaya kuba lowo muntu loyo ngifike nje kube sathi nje sebeyidlulisile yonke lento ongasi bathi hayi ungabi nankinga nje mhlambe ngishiye lowo mali engishiyayo kwabanye bathi hayi ungayishisi awazi uyaphila umuntu asazi bese siwenzani ukuze futhi lento le engaphathi mina iyakwazi ungihambela phambili ifika ngihambe ngithambisela itofu zami mase ngibuyele kwamasensi zami ibingangichazi nabantu kodwa umonakalo osewenzekile umonakalo mhlambe sowenzekile ibingichaza nabantu mhlambe ngaleso sikhathi leso kuthi mhlambe ekudlule insuku lezo mhlambe ey'ntathu noma iso iviki lesibili ngiyobe sengizwana nalowo muntu futhi angabi nakho futhi lokho kuthiwa futhi angaxoxela ngayo leyo nto leyo ukutshengisa lento engaphansi kumina ukuthi ibingisebenzele yabo so lento njengoba lokho aningisebenzela-ke nje ngagcina senguwumuntu nami osowakhile ekhaya ngakhile ekhaya ngakhela umama nje umuzi omkhulu nami ngayitholela indawo yami ngayishayela khona ngihlala nayo-ke leyo ntombazane le engibuye kuvuke lelo consi le manje ngihleli nayo engingayazi seqhamukaphi ngoba nje impela ngaze ngaboshwa yabo ngaze ngaboshwa ngiboshelwa yena lo muntu avele wahamba nje shuthi abantu bakuba vele bathi hayi hamba umbopha osekushaya kakhulu manje nami noma ngimshayele umuntu angazi nje ukuthi siqhamukaphi ngasi mina ngiboshiwe naba futhi mina angihlala ngisho inyanga ejele awucabanga umuntu eshaya umuntu esifakazi ukuthi ugwetshe iminyaka emingakana kodwa mina angihlalanga ngisho inyanga le nto le kwaba sengasiyakhuluma nami khona ngisalele lapha ejele asindoda sizozama iplani usuphinde uhambe ubuyele ngaphasi kudinga sena ukuthi uhambe ophala ube nemali asikufuni hlayela yangikhipha lento ngempela ngazi kanjani kodwa manje ngaphandle kwenzisa ama-case nje ulimaza abantu uhlukumeza abantu abakuthandayo yonke lento but mase uboshiwe futhi iyangikhipha lento ngamanye amazwi shuthi ngihlukene kabili nawo first kukhona iside lami isithunzi sami kuyona lento khona isithunzi sayo futhi nakini yabo shuthi ngimbili ngamanye amazwi iyakwazi lento ukuthi iyisebenze nakumina mina ingibeke nje emuva kube mhlawumbe ingenze ngiflathele umzimba wami ngibhekele kubiyona esebenzayo nje kumina bese ngiguqula umzimba mase singibukisa amaflop esengikwenzile nje futhi nami ngibe relax ngiphena ikhali sesikhashana ngithi mase ngihleli ngedwa ngibe relax ngoba into bigcina futhi singehlalene ngisho ekhaya ngigcina sengumuntu selike kunama-anger issues yabona ngisho ingane engizalwa nazo manje khona sami lo besebenza phesheya nawo sesebenza nobe mfone ekhaya kuthiwa hayi le ndoda iyahlupha warawara ihlala ishaya abantu nasi la ekhaya vele ingene ithethe ingene iy'capho kwesinye isikhathi inamamuthi nje yabona sinenkinga ama-anger issues ngoba baye bangitholela umfundisi wakhona esontweni la ekhaya basonta khona ngathiwa ndoda uhloshwa yini yabo ngithi uma beyichaza nami lento angazi ngichaza ngithini uthini ukuze ngichaza ngithini ngabe futhi uma ngive ngiqamba mama ngithi nama-anger issues yabo nokuthi uma bathandaze kupastor wenkosi bathandaze kufike labo bantu bangangithandazela angiphathi uma bafika abantu bazongithandazela uma bafika abantu bazongithandazela lento bekuvele sengathi ingena kakhulu kumina yabo so nje ngingasho ukuthi ngihleli kahle kwamanje nguwumuntu nje o-right empilweni angishodi ngalutho nginayo imoto ingane zami ifunde ey'koleni eyi-right abantu basekhaya abaselutho kodwa nje bakhala ngenkinga eyodwa nje nginama-anger issues yabo futhi nakhona le sonto leli lakhona le egoli ngingasho ukuthi nalo ngiyalibonga ngoba likwazi ukungenza umuntu yabo ebantwini futhi lesithwalo lesi siphila kuwena asidingi ukuthi mhlawumbe sithi iyalapha hambe wenza ukuthi yabo hayi no lo muntu uphila kumina ngelinye ilanga nje abafesi bake bangithatha ngize ngibe nje ngize lo muntu esenguyena ngoba manje sengenza imali enkulu kakhulu sengivele nje ngivuke nje gcwele umbhede imali ngisibazi ukuthi ngiphenye ingubo naye ngimbathile ngelinye ilanga baye bangithatha asike sami sokhempa bafamathileni
yabo manje sihamba Camp emathuneni. so camp Hayi emgilingwane. Okay. sathi mabe sifika nje laphana sahlala insuku ezimbili lawo Angihlala ngisho i-hour. phela lapha ngisho i-hour, kulula man. phela ukuthi usho kanjani kodwa mase ungenile kulento bafuthi usungena choice Yebo. usungena choice Nenzani lapho? mesifika lapha mfethu umuntu ufika igumbele ithuna lakhe uma uyigumbele ithuna lakhe usuyigumbela lespoke lesazosebenza ngazo yabo nami ngasigumba-ke sami-ke nabo abafesi basigumba-ke sabo-ke ngicabanga bona babe sebephinde kwesithathu ngoba badala wena kule Badala gaming. badala wena kule nto le ngimbeke nami lithuna le ngithathe ngithandaze kulona bangitshela ngithandaze kulona ngithini kulona yabo ngithandaze so amathambo kuthi le muntu shushu bayikanti so lo muntu asifuna afike seyimvutha yabo bese amathambo futhi sothamba sakhona isimele yabo kodwa so amathambo siyabheka impesi intuthwane khona la sithandaze ngelilanga bathenda damage zami ngilede ngithathe ngami ngohlala ekhaya mina umzini wami ngifuna umuntu esifazane kuphela futhi nakhona angeni nanomziphi nginendlu nje ehlala kuyona lebhokisi leli elinamathambo la ngithanda isipok sami lesawo manje sangisebenzele ngoba phela shithi lento eyenze uku-upgrade yabo ukuthi ube nemali more so bagcina sebethi ndoda yona njengoba sikufakela kakhulu sikufakela ngaka imali lento manje sike sizama ukuthi siyithathe lento hambe manje isebenzise esontweni utshengisa ukuthi nawe uyilunga lakho ngokuphelele bakwazi nesonto ukuthi ndoda manje wena nawe so umunye wabo ungafiki usebenzise ama-trips abo bese emva lokho ujiwe futhi yabo kumele ngaphandle plane futhi enye i-trip okuya futhi le egoli sihambise egoli mesifike egoli esontweni wonke umuntu nje unendawo yakhe la ebeka khona ispoke sakhe ukuthi uma ngifika nje mhlawumbe ngesonto mhlawumbe indawo yespoke sakho. Ngifika mhlawumbe ngizothandana khona ngisho ukuthi mfowethu uconga ngezimali ukuthi manje ngifuna ukwenzela umasha mntu ukuthi mhlawumbe ngifuna mhlawumbe ukusiza umfowethu ngokhona umfowethu ebekade egara ngamsiza nje ukuthola inkomo kanti first consize umfowethu udinga inkomo yokulotsholeka manje ngidinga imali lento vele ngifakela imali kakhulu ngiyangithi mabe ngihamba nje emotweni ngithi mabe mhlawumbe ngiyovula ebhuthini mhlawumbe ngifuna ukukhipha lento le ngikhiphayo mhlawumbe athengisele ngitho isiplastiki ko-Shoprite ngitho isigcwele la ebhuthini imali yabo so ngingasho mfethu ukuthi yangisebenzela kakhulu nento leli sonto leningize kakhulu laseGoli yabo ngoba umuntu uhleli kahle manje unayo yonke into ayidingayo ngasole lutho but inkinga yalimaza inkinga futhi lento futhi ingenza ngidestroy nami yabo ngeke ngigcine sengiba mubi phakathi kwabantu ekhaya bayangithanda manje kodwa futhi sebebuye nalokho ukuthi lo muntu maqhamuka yabo nje ngizoya ekhaya nje manje ngizosingene showcase kuzokukhona lokho enhlizweni zawo ukuthi mhlawumbe uzongena nolaka namhlanje noma mhlawumbe uzongena nje kube kahle yabo nje ingane zabafowethu nengane zabafowethu ayihlale ekhaya ihlala le emakhaya ekhaya nje la ngakhe khona ngakhele khona umali angibuye ngifike khona nami ayihlala ngoba nami ngiyafika nginendlu yami nje khona sikhona ngayakhe ngiyakhela mina wonke umuntu unendlu yakhe ngeke umuntu mhlawumbe nje ufika nje mhlawumbe ubhorekile ekhaya mhlawumbe anendawo yokulala no ngisho ihlobo yonke ngakhile mfowethu ngakhe kakhulu yabo ngenxa yanje lento le so lento nje uyiphila ngaphakathi kumina la mfethu ngiyangizwa mfethu ukuthi azothi isikhathi nginqwele igazi isidingo singekho ngizwe ukuthi sithi lokunqwela wami igazi leli umuntu uzoqala manje aqala iy'nkinga manje futhi nje ngihambele kude nabantu lento ngithanda kakhulu ngabe ngihleli ngeke mengaphuma nje ngaya kwabantu kodwa mengabe nginabafethu hayi ngivuka nhlobo menginabafethu hayi ngivuka ufuna nje ube insoyini ifuna nje lento ngibe ngedwa ngibe yimina yabo mfowethu sibonga ukushara nathi isitori sakho sithemba ukuthi mhlawumbe khona enye into ke ongayisho mhlawumbe kulona yonke lento uyamfisela omunye umuntu okuncoma lesonto lakho lakwenza umuntu ukuthi engaya kuleli sonto lakhe omunye lapho obukayo ngingasho mfethu ukuthi ngoba phela liyasiza kakhulu nje nami ngikhule ekhaya xakiwe ngingasho nje ukuthi mose nje bakhona mhlawumbe abafisayo mhlawumbe ngingabathola ukuxhumana ngoba babadinga nabantu nakhona lapho yabo kodwa-ke ngingasho kakhulu ukuthi babuye futhi umuntu kodwa i-advice engabanikeza nabantu ukuthi bangalingi abathemba abangani ngokuthi kumele balokhu beyovakashela iy'kole kuhle wena ukuvakashela iy'nkolo kodwa uma kuyinkolo ongazi uzwe ngayo phambilini ungabovakashela kuyona ngoba mhlawumbe wena mhlawumbe bakuthatha umthwalo ongeze wazi ukuwuthwala so nje i-advice engayinikeza yona abantu le ukuthi bangajwayeli nje ukuvakasha kakhulu kodwa mina uma kukhona umuntu ofisa ngimsize ngamsiza mhlawumbe lapho ngigcine sengixhumanisa naye abe right yabo ngoba nje nami ngihleli kahle ngimnayo
Futhi asibonga kakhulu isikhathi sakho nethuba. Ngiyabonga nami. Mabukelo Black Life TV emakhaya ngicabanga ukuthi udaba nolulandelile kwaba sekugcineni. Ngimdedela nje umfuthu ezikhulumela yena ezixoxela izindaba ezengazo. Wona ongakwenza ukuqhubeka mhlawumbe ucomment ulike ukhulume nawe ocabanga ukuthi uyakubona kuleli side umfuthu yakhuluma ngalo. Uthi thina nangokwakho ubona lento i-right noma i-wrong. Ma i-wrong ipi, ma i-right ipi. Igama lami ke sichaka ngaloqa lezi impande zama-Afrika. Msale kahle. The Black Life TV.